uyakuba ngokubhubha kwakhe noma ukufa kwakhe. Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova. Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova. Ukusho abanhliziyo ephambeneyo ilabo abangafuni ukulalela. Kepha abapheleleyo endleleni yabo bayintokozo kuye. Abamba ngomthetho kaShembe bayintokozo kuShembe. Into elahla umuntu la emkhiphayo la esontweni abafuneka bangale esontweni. Yenzeka nivumelana nabangani bakho nivumelana ngokumnyama. Nawa futhi nabangani ningabe nisafuna ukulalela abagcotshwa. Senithi niyazi nina, nisalawuleki. Kuzwa ngapha, kujwe ngapha, kuzwa ngapha, kujwe ngapha. Ngokuhlakanipha kakhulu kuleli bandla. Akunazi iy'thelo ezinhle. Banohlakaniphe ngokuhlaniphele into oyiphiwe uNkulunkulu, ungahlanipheli leli bandla. Leli bandla wathi futhi aniphele nikhona. Fanele ulalele thina esebenza nosithi kwenze. Ngoba ukuhlakanipha emzini wakho usubesebesha abanomzali bethi cha lomfana uhlaniphile ubusimo uzayisa. Ungazophikisa lento enkulu kangaka eyakhiwe indoda iyodwa. Indufunda yabo baba. Ungahlali enhlanganweni Ongeni endeneni abakolodayo. Ungahlali enkundleni abakolodayo. Kepha emthethweni kaJehova. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Uzindla ngemini nangobusuku. Umthetho kwakhe imini nobusuku. Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezulu, ongahlali enkundleni abakolodayo. Lokho-ke kwenzeka uma unabangani esontweni, ugcina ungasazi ukuthi esontweni noma ikuphi. Ugcina ungasalawuleki. Makuthiwa kuyiwa le wena uyali. Kumele fanele ngayikhohlwa amaNazaretha eyinto eyaqala nalo Nazaretha. Uthi Shembe uthi wena abantu abayele thina sithi abayele. Amadoda amathathu lo obona bayisengena amadoda amathathu ukhosheke. Ubithi wathi sekhona. Ungaze uthi uhosheka kwani so late. Fanele ubuye isikhathi sisekhona. Base usinilungisa nje silungisela konke iwe phambili. Sigcine siwuzuzile umbuso kaNkulunkulu. Wamasina sisebenzela umphefumulo ukuthi uyizuze indawo oyizayo. Kodwa kuwena ukuthi uyathanda yini? Uthanda kuphi ngapha kwamnyama ndawo nangapha ezulwini? Wena ngoyikhethela. Kodwa kubike ngelinye ilanga uma uhambe emhlabeni usheshe ubuye. Abanye abantu bayashesha ubuya.
esezobe udaba kahle manje usuwabuye sesesimeni somuntu okade esebekiwe bese izingane ziyasaba. Asenze okuhle isikhathi sisekhona. Singayibhali indlela yethu. Sibibiyele ngameva. Kodwa sihlalela ameva, sihlalela amatshe, sihambe ekhanyeni. Sesiyofika kwaShembe. La sithi masizana sizosebenzela kuya khona. Sengiya ngasemaphethelweni bantwana bakaNkulunkulu. Uma sihlangene lapha eNazaretha sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizokusa uShembe ukuba uma esehlunga amagama angawalahla wethu siwafice khona. Namhlanje-ke bantwana bakaNkulunkulu umhlangano uyavalwa. Sizokwemukeliswa yibusiso, sizovuna besitshala kusuka umhlangano wena. Kodwa phela isibusiso asina singathunyiwe khona. Siya la sithunywe khona. Umuntu phela uzovuna abekutshala. Yafisa mina eNazaretha uthi ngelinye ilanga esibe munye nje ke senzile yolo ngesikhathi sodwa. Ungabi khona uJoseph Bixaleni. Akekho noyedwa ozohamba ngaphethe lutho. Wangiphethe into eyinto efanekisa. Abantu uthi uzohamba nesibusisi kade khala lo muntu wemvunulo asezukugida kusasa nje. Kanti anoyitshela ingane uma uthothela iNazaretha awuphindi uyeke. Uthola unomphela noma ungasathandi. Umyena umuntu uyikhetha ukuthi hamba la kuphi ukubili. Wabela bakhona nabaqophi ibandla. Umlulo hayi. Bedukisa amakolo. Naye uzozuzwa kona phela ukuthi ubedukisa amakolo uzozuza indlela yawalasha. Kodwa phela uzuhamba manje. Sizokuqhuba nje isona ubone emhlabeni. Yekwatshela abaningi. Uzofika uzohamba-ke bese uyakhululeka. Kodwa ungakhululekile kwangempela kwaphela nakhona leyo yakhona ufika babuze. Phela njengoba sonke sizofuna indlela yowekhaya. Sizocela indlela esihamba ngayo mhla uNkulunkulu ethatha umoya wakhe. Ngoba inyama iyabola. Yena uthatha umoya wakhe awufune indawo ngoba kunayo indawo yomoya esetshenzelwa. Anazathi ake sile izimo zethu zibe ngaphakathi enhliziyweni zingabi ngaphandle. Ake kube inhliziyo ezimhlophe kuqala. Bese kuba ingubo emhlophe ngaphandle. Singathi wasibahle kanje liyakhala ngale siwa ngakhona. Sathi makhelwane mangabe nalo uyongena ezulwini lathi siyongena. Uzana nabantu bangakini bakuthande bakuphathise ngisho imnikelo ukuthi hayi osinikele yena kuhlebo usicela ukuthi nokuthi wabebona inhliziyo yakho ukuthi hayi cha uyikhona. Akhele
ukuzwana phakathi kwamakholwa. Abaningi bayaduka. Nize ngayoni lento mana zathi abaningi basayifuna. Nani niyabona. Kodwa ngeke lento yoniwe abantu abaningi. Liba lodwa ixhashaza elingcolisa yonke into. Zaba liba linye sakeni elibonisisa lona. Yacala ke Nazareta. Ningavumi usathana ngene phakathi kwenu. Ngicela nenze ukuthi eManazareta phambi kwabantu ukuze babone imsebenzini emihle bese bekhetha inkosi. Ukuthi nambe ngokuqotho phambi kwabantu. Umhlaba usubonile ukuthi Manazareta ayikho indawo inina. Nina-ke sekufanele babuwele labantu abafikayo. Nambe ngokuqotho phambi kwabo. Kungenzeki into ethe phecelezi. Niza nayo le nifanele ukuphila. Ayithengwanga mali lento babamkhulu nje wahlupheka thina. Wayithi asifice vele sivuthiwe into yamahala. Uncenga inhliziyo nje ube yivume. Bese ulandela. Nkosi kusele kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje. Isihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186. Sizocela umbaweli ngoko wakhona lapha ekhaya sona